Sibingelele mbukeliso kamkele endabeni zakusihlwa lezi ndaba ke nifundelwa uNoxolo wakwamwali ihlabanga lelimhlophe qwa ake sibheke ke ihamba phambili kusihlwa nje. We do believe that it is a new era, just as the strategic partnership that we do with China. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi amazwe iningizimu Afrika neChina asevumelene ngokwenyusa izinga lokuhwebelana phakathi kwawo. Lokhu ke kuvele engqungqutheleni ephakathi kwelaseChina namazwe aseAfrika eqhubekayo eBeijing. The state of crime intelligence in the country is a source of major worry. Currently, I'm talking about current. Ungqongqoshe wamaphoyisa uthi ukhathazekile ngesimo sezobunhloli kuleli usho lokhu ngesikhathi enza izethulo ngaphambi kwekomiti lasePhalamende elibhekele amaphoyisa. Amaphoyisa asesifundazweni Eastern Cape asedubule abulala abantu abathathu eMthatha abasolwa ngokuqola abantu befuna ngodli imali ngelithi bazobavikela. Kukholakala ke ukuthi omunye wabasolwa uDalinzolo Mareke okusolwa ukuthi uyabandakanyeka kulobu bugebengu. Ukuzokabanzi ngalodaba njengamanje mbukeli sixhumana nentatheli yeSABC ufundiswa Mhlekude onkaniseke lapha ke endaweni ke yesigameko. Lelo sikamkele endabeni zakusihlwa ungasitshela nje ukuthi kwenaba kancane usichazele ngokwenzekayo lapho khona njengamanje. Enkosi Noxolo silapha kwindawo yase-Embassy elapha kufutshane nalendawo yaseMthatha West equka iMandela Park, iChrisani Park kunye neSlovo Park apho kutyholwa ngelithi abahlali abaphumlanga ngenxa yokuba befunwa le mali kuthiwa yeyokubakhusela. Kodwa ngoku njengoba sithi silapha eMthatha West abakhanelwa abathathu ekutyholwa ukuba phakathi kwabo kukho nomnye ekuthiwa nguDalinzolo Mareke obeyenye yenkosi zaseMthatha West ekutyholwa ngelithi phakathi kwaba bantu bafuna imali. Imizimba yabo iselapha ngaphakathi emva kokuba bethe badubulana namapolisa kanti ke kuye kwenzakala ipolisa elinye kolodubulano namapolisa. Kodwa kusixelela nzulu ngeyona nto iqhubekileyo sinaye uMajor General Phumzile Chetyana ongumcommissioner wamapolisa apha kule ngingqi yase OR Tambo. Major General, kwenzeke ntoni? Sasazi namhlanje apha emva kwemini nje amapolisa wethu asiwabekele bucala ukujongana nalomcimbi weextortion ingakumbi apha eMthatha West eMandela Park nezinye areas is around Mandela Park. Aye enza ke operation what we call a disruptive operation, stop imoto esearch nabantu kwalika kabebuya umva ke ngobegoduka bephindela back ebasini balandelwa izimoto ezimbini, enye ibonakala imoto ingathi ye-security nenye imoto just a private vehicle. Xa befika apha ngaphakathi enkampini yamapolisa baye ke bagagana nembila sithutha ngoba ithi into baye baqala badubule emapoliseni, amapolisa kaphindisa. So uqinisekisile ukuba omnye wabathe babulawa ngumnumzana uMareke, ingaba abanye abangobani? Abanye abakafumaneki uba ngobani kodwa yena lokuthiwa nguMareke, the chief of the area, sefumanekile uba unguye uMareke. Ngosingu Major General Phumzile Chetyana ongumcommissioner wamapolisa kulommandla wase OR Tambo. Kanti ke uyakhumbula Noxolo ukuba abahlali baseMthatha nje kwezinyanga zigqithileyo bathe badibana nengxaki, bajongana nengxaki kumane kudutyulwa kubulawa osomashishini kude kuvalwe nezikolo ngenxa yalomba we-protection fee. Banethemba ke ngoku abahlali bamhlawumbi kuzawuthi namapolisa atshilo ukuba anethemba lokuba emva kwesisiganeko sodubulo sanamhlanje yonke into izawuthi ibuyele kundala Noxolo. Siyathemba ke fundisa ukuthi kuzoba njengoba usho. Sibonga ngikhuluke ngalowo umbiko. Umbukeli lo bekuyintatheli yeSABC ufundiswa Mhlekude obesibikela ngodaba lokubulawa kwabantu abathathu eMthatha ngeintsolokezo zokuqolwa kwamabhizinisi. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu usezwakalise ukukhathazeka ngobugebengu bezobunhloli kuleli. Ubekhuluma kanje ngesikhathi kunomhlangano wekomiti lamaphoyisa ePhalamende lapho ke bekudingidwa khona ibalo zakamuva zobugebengu. Ubugebengu bangaphakathi embuthweni wamaphoyisa kanye nesimo sobugebengu bezobunhloli ibona obekuseqhulwini
kulomhlangano obuphakathi kwemnyango wamaphoyisa kanye nekomiti lamaphoyisa ePhalamende. At some point, in the country, for some reason or the other, focused for wrong reasons on crime intelligence. For wrong reasons. And I'm talking about government at the highest level, and destroyed crime intelligence. Athi konke lokhu kuyisiqalo kanti lo mhlangano obuphakathi kwamalungu ePhalamende nezikhulu zamaphoyisa bekuhlelwe ngawo ukudingida izibalo zakamuva zobugebengu. The statistics don't look good. It's not sharing a message of hope. Hopefully we will see that trend will change soon. But it's a reflection of the real challenges we face regarding safety and security in South Africa. Amanye amalungu ePhalamende avela emaqenjini ezombusazwe ahlukene athole ithuba lokubuza ngezinto ezahlukene ezihlalisela ubhojozi umphakathi okubalwa kuzo izidakamizwa amaqembu ezigelekeqe ukuqolwa kwamabhizinisi kanye nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane. Umchunu nethemba lakhe bathi bayakubona konke lokhu futhi banethemba lokuthi uma sebethula izibalo zobugebengu kwephezulu kuzoba ngcono njengoba kunezinhlelo ezikhona zokulwa nobugebengu. Iphini likaMengameli wePatriotic Alliance uKhenny Kunene uthi amaqola kufanele abhekane nengalo yomthetho. uKunene ubekhuluma nabeindaba zeSABC mayelana nezinto ezibandakanya uhulumeni wobumbano njengoba eyingxenye yawo nje kanye ke futhi nomsebenzi wakhe njengoba engobhekele zokuthutha eGoli. Izinga lamacala okuqola seluke kakhulu kuleli ngokusho kaNgqongqoshe wamaphoyisa. Ifundazwe eyibandakanya iGauteng, iWestern Cape, KwaZulu-Natal kanye neEastern Cape zenza abalelo amaphesenti angama-73 kuleli. Iphini likaMengameli wePatriotic Alliance selinxusa ukuba bomthetho bathathe inyathelo einzima ukulwisana nalenkinga. Yes, indeed. The police, JMPD, must deal very harshly with the extortionists. In fact, we must take after the commissioner there in KZN. Ayagadlali. Shayikopo gelwa. Mayelana nethenda lemali linganiselwe egidini ezikhulu nama-80 zamarandi elanikezwa inkampani esolwa ngokungabi namlando omuhle futhi engenayo intela yokulungisa umgwaqo uPri, uKunene uphawulile. I was then showed that the company has got a tax clearance certificate, the company has been vetted, there is nothing dodgy about the company. uKunene uqhubeke ngokubeka amabala okusho nobhala jikelele weSACP mayelana nohulumeni wobumbano. I think the opinion of the SACP as an alliance partner of the ANC is what it is. I just don't understand why would they see the GNU as a sell-out arrangement, because the SACP has been working with white people all along. uKunene uthe umnyango wakhe uzosungula ithimba elizokwelekelela osomabhizinisi abasebancane emalokishini. Kunyaze ukuthi amabhizinisi aseningizimu Afrika azinze eChina asengakwazi ukuyisungulela uhlaka lwawo eBeijing oluzobhekela ukusebenza kwamabhizinisi okufika. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uhola ithimba likahulumeni emhlanganweni obanjelwe eBeijing eChina lapho ke lamazwe omabili ephinde enza khona ibophezelo zokuqiniswa kobudlelwane bokuhwebelana. China linesibalo sabantu ababalelwa ku-1.4 billion bezwe lakhona. Nokuyizinda isicebile ngokohwebo njengoba leli yazwe lingelesibili emhlabeni jikelele ngokwesimo somnotho namandla. Iningizimu Afrika ke ifuna ukuqinisa ngamandla ubudlelwane bokuhwebelana nezwe laseChina. Phakathi kweminye yemkhakha ezohlomula kakhulu ngokwandiswa kobudlelwane balamazwe umkhakha wezolimo. All the agriculture producers, they can do with better tariffs because what it means is that our product comes here and is more expensive than New Zealand or Australia. Kokunye kwamaphuzu okubhungwe ngawo kakhulu isimo senqalazinda ethinta kakhulu nokuphehlwa kogesi eningizimu Afrika. As we increase the mixture of renewables and base load into our grid, there's a need to firm it up and make sure that the grid is stable. China has gone through this before, and we are here to learn, create relationships, look for partners so we can implement our strategy. Umengameli Ramaphosa ubalule iqhaza leChina ebalazweni lomhlaba jikelele. With the new government that has been formed,
a government of national unity, which is an inclusive government where a number of parties are working together for the interests of developing our country. We do believe that it is a new era, just as the strategic partnership that we have entered into with China in the new era is a novel development. Uthinte nesigatshana akholelwa ukuthi kufanele sibukezwe ngokuhwebelana kwalamazwe njengoba elakuleli lithumela umkhiqizo walomncane othengiswa kwelaMashayina uma kuqhathaniswa naloyo ongena eNingizimu Afrika uqhamuka eChina. Mbukeli okwamanje ke sathi nje kequnga pha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi thina siwumnyango wombuso sesacela ukuthi icala lihlehliswe ngoba kusase nabamangalelwa abathathu esazama ukuthi baboshwe ngamaphoyisa. Lihlehliselwe ulwezi icala elibhekene nokhomishana we-IEC uDokotela uNomsa Masuku. uMasuku uthweswe amacala okukhwabanisa nokushushumbisa imali ngokungekho emthethweni esasebenza Standard Bank. Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukeli mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi amazwe iNingizimu Afrika kanye neChina asevumelene ngokwenyusa izinga lokuhwebelana phakathi kwawo. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube kanjalo na ku SABC Plus. Ngena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Owake wengamela elakuleli uThabo Mbeki uthi impi yase-Ukraine ayiqalanga nje ngo-2022 kodwa yaqala ngo-2014. uMbeki usho lokho ngenkathi ekhuluma nezifundiswa namhlanje enyuvesi yakuleli iUNISA. Owake waba ngumengameli wezwe uThabo Mbeki ubexoxa nezifundiswa namhlanje enyuvesi yakuleli iUNISA eyintona abayidingidile ubese egxila kakhulu kumsuka wempi eRussia neUkraine. Uthi lempa iqalanga nje ngo-2022 kodwa yaqala ngo-2014. But that war had started not in 2022. It started in 2014 when the then the democratically elected president of Ukraine was removed virtually by coup d'etat. Bekuqhubeke waveza ukuthi yini abakholelwa kuyo abantu abaningi baseMelika. That is why you would find a lot of people in the United States will say the war in Ukraine was in fact a US war against Russia. Baluleka kakhulu ukuthi Russia zifuna ukuthi Ukraine ibe ingxenye yenhlangano NATO. Silindo kuhle ngithi eindabeni zeSABC. Uphiko oluphenya amacala akhethekile iSIU luthi selikwaze ukongela umnyango wezempilo imali ebalelwa ku3 billion amarandi ngokuvimba izicelo zomgunyathi eyibhekiswe kuwo lomnyango. Ithi fumanise ubugwenxa ubuqhophololo nobusela ngethuba isenza oluphando oluxabisa ibillions zerandi. Despite all this money has been paid out to the attorneys, but the living conditions of the plaintiffs and their children remain appalling and poverty-stricken, as most of them are unemployed and depend on SASSA grants. Umothibi uthi kwamanye amatyala kukho ukusebenzisana phakathi kwabongikazi, amagqwetha kunye noogqirha becandelo labucala nelikawonke-wonke. Amalungu eParlamente amemelela ukutshintshwa kwale nkqubo yamabango. Actually, triple M. Yeah, it's a scam. And something needs to be done drastically. There's a total failure of systems within the Department of Health. iSIU ithi ifumanise ukuba amanye amabango enziwe ngaphandle kolwazi lwezigulana kwaye abo bajongene nabo balahlekisiwe banikezela ngamandla amagqwetha becinga ukuba batyikitya izivumelwano zendodla. You know, if I was a dictator, give me just one day to be a president. Just one day. Just 24 hours. Those people will be history. South African taxpayers are being blatantly
blatantly robbed of monies that could have benefited education, development and quality of life. I-SIU ithi uphando lwayo lusaqhubeka kwaye luchaphazela onke amaphondo. Dingilulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Ehliselwe ulwezi icala elibhekene nokhomishana we-IEC uDokotela uNomsa Masuku. uMasuku uthweswe amacala okukhwabanisa nokushushumbisa imali ngokungekho emthethweni ngesikhathi ke esasebenza eStandard Bank. I-NPA ithi yona enxuse ukuthi leli cala lihlehle ngoba kunabanye abasolo kumele bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngoba lolu phiko lisolo ukuthi bayathinteka kuleli cala lokukhwabanisa. Thina siwumnyango wombuso sesacela ukuthi icala lihlehliswe ngoba kusasenabamangalelwa abathathu esazama ukuthi baboshwe ngamaphoyisa ukuze nabo bazovela phambi kwenkantolo ngoba bachajwa kanye naye uMama Masuku. Uphinde Mjonondwana okhulumela iNPA uthi zibucayi insolo ibhekene nabasolwa ngoba laba basolwa ngokukhwabanisa imali ayingaguqula impilo yabanye abantu. Icala ukuthi libucayi kakhulu siyazi ukuthi limayelana nemali ebeyisiza abantwana ukuthi bafunde ibuzary scheme eyayi offerwa yiStandard Bank. Egeqa magulu Mjonondwana uthi bona njengombuso sebemi ngomumo ukuqhubeka naleli icala. Sikulungele ukuthi icala lixoxwe phambi kwenkantolo bonke ubufakazi sobuqoqiwe ngakho ke uma nje bengasheshe batholakale laba mangalelwa abathathu abadingekayo kuleli cala sizokwazi ukuthi sibanikeze imininingwane nabo bakwazi ukulungiselela icala. Masuku washaqwa uphiko lwamaHawks kuwona lo nyaka ungaphandle ngebhayile enkulungwane engama-20 zamarandi. NguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC nibika ngisegoli. Umphakathi wakwaXimba, iCattle Ridge kanye neCamperdown KwaZulu-Natal uthole igidi zamarandi okuzokwakhiwa ngazo ingqalasizinda ezothuthukisa lezi ndawo. Eminyakeni eyisishiyagalombili edlule abaholi bendabuko bakule ndawo yakwaXimba bahlangana lapha ke ukuyothungatha abatshali imali ukuze kuthuthukiswe lo mphakathi. Namhlanje umphakathi walapha ke usuzoqala ukuvuna izithelo zalokhu njengoba sekuzokwakhiwa maduze inxenxathela yezitolo ebiza izigidi zamarandi. Lo mphakathi uzohlomula ke kulomklamo okutshalwa kwemali. Ukuzoqhubeka nokusebenzisana nobuholi bendawo ukuqashwa abantu amathuba azoba maningi emsebenzi lana. Siyathemba nibakaXimba bazoyijabulela bonke lento ekhona. Izalukwazi ngeke zihamba ziye kude yintsha wonke umuntu uzokwazi ukuthola usizo la mfuku emakhaya. Abatshali imali bathi lo mklamo kulindeleke ukuthi udale amathuba omsebenzi amaningi endaweni. Banxuse izakhamuzi ke ukuthi zivikele ingqalasizinda. What happens typically in an area like this, in a rural area, is people and other retailers want to, they're a bit nervous. They want to make sure that it does trade well. And then once we are open, we're very confident that we will lease the remaining 1,000 odd squares, and then with the likes of potentially a filling station as well. Isakhamuzi salapha sithi intsha yakulomphakathi ebingasebenzi ibuyelwe ithemba. Kuthina kusilethela ihope yokuthi imisebenzi sesizothola njengentsha yendawo. Lo mklamo wokuqala kulindeleke ukuthi uphothulwe ngonyaka ozayo futhi uqale ke ukusebenza ngoSeptember wangonyaka ozayo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngikwaXimba. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu nomadlamini. Zonke indawo enithameleni kuze emakhaya sinibingele sinamukele nanku umhlahlo wesimo sezulu sakusehla kanjalo nakusasa kulindeleke imoya eheleza ipholile maphakathi nezwe okela eyifundazweni eyisenyakatho yezwe kanti ke ngasentshonalanga yezwe endaweni eyiphakeme iseningizimu okela kuyisempumalanga kulindeleke ukuthi lithi nje qwaqwa ngamafu kusihla nje libe namathuba amancane kakhulu eyimvula ngasogwini oluseningizimu mpumalanga yezwe kanti ke kusasa kulindeleke ukuthi ke ihlanjana zemvula ziqhubeke njalo ke eyifundazweni eyiseningizimu yezwe zithanda kuba namandla lapha ngasogwini oluseqebe
kwehana kwezinye indawo liqhubeka liheleza imoya epholile maphakathi nezwe ukuyela ezifundazweni imoya izobiheleza nangaso lwandle olusempumalanga yezwe ake sibheka amazinga okushisa noma ke isixwayiso sakusihlwa nje kulindeleke ishisando elingaselibhebhethekise imililo yeqhubula ukusukela engxenye ezilapha enyakatho ntshonalanga yezwe kwahlele engxenye esenkabeni yezwe kanti ukuyela esifundazweni esise Eastern Cape kulindeleke ukuthi ke libe nemoya egijima ngesivini esiphezulu kakhulu ekase idale ngisho ubungozi ke kulezi ngxenye ake sibheka amazinga okushisa aphansi kulindeleke ukuthi ke libande kakhulu engxenye eziningi zezwe kakhulukazi ke enkabeni yezwe esifundazweni esempumalanga kwahlele njalo esifundazweni esilapha kwaZulu Natal empumalanga koloni kokomani engcobo kanjalo nasemthatha kuleli lesiqhaqhazelisa amazinyo izulu entshonalanga yezwe ku Sutherland Calvinia ukela eSpringbok soqhubeka lishubisa umkantja kulezo ingxenye ke kanti ke kusasa kulindeleke ukuthi liqhubeke libande enje esifundazweni kanti ke ezifundazweni esenyakatho esentshonalanga yezwe kulindele ukuthi lishise izulu likhipha umkhovejeni lapha ko Vryburg kanjalo nasengxenye ezapha ko Bloemfontein ngenxa ukuthi kulindeleke ishisandlo kulezo ngxenye loqhubeka lishisa kakhulu ke nangasogwini olukwaZulu Natal esifundazweni eseLimpopo koMusina lapha ko Lephala naseParabo kulindele ukuthi lishise kakhulu izulu singakasala namhlanje sifikeza lesezulu makusebe ngozayo kahle nomntana othe xabeni. Mbukelisi sibeka lapha ke bese kuphathele zona kusasa bakhona kuza kwethu ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.